Khona odade badle ngokungagqoki naphansi kwesigqoko, kulunguza ama-weave bathi bayasileya, bathi bangama-slay queens. Impela bangababulali, basileya beqoba ngenkemba izipho zabazalwane. Ngezikhubekiso zezimpahla ezibampintshayo, babulaya besileya beqoba ngenkemba izipho zabazalwane. Vele kwakuyizimfivilithi zini zona lezi? Zintothoviyane zani lezi? Abazalwane abanjani abakhubeka kalula kangaka? Kanti bayizitsha ezibuthaka yini nabo? Hhayi Ngonyama, impela umoya weBhabhiloni ugcwalisile endlini yakho. Vusa abavangeli abaqotho, oShedrack banamhlanje. Odade bamandla ngesinemfu, nakulo uphuzo oludakayo abacushwa. Impela bacushwa ngoba imiyeko yesikhathi ibuzwa kubo. Abanye ohege abangeni, ungafunga bathwele imigqomo emakhanda. Amakhanda, nezinhloko izinjomane, abaphathi bezimfihlakalo balele phansi. Aphansi amasosha awile ayabhuquza. Awasakhoni ukufinyelela empini, izifuba zigcwele intuthu. Ukhomanda nempi yakhe bashiyelana isikefu, kuboshelwa isipani samaxhwele. La maxhwele awagcini lapho,